yazina ningibhalansise na ngoba le ndaba ngizwa. Yabona le i-building number 1. Le i-building number 2. Bese la i-building number 3 kune-event la. Lo umkakho. Lo wuwe. Wena uyahamba uya ku-event. Ushiya umkakho la. Iyahappen event. Iyaphela i-event. Awubuyeli la ushiye khona umkakho. Kodwa uya ku-building number 2 eseduze nale yakho. La ushiye khona umkakho. Ufika la uyabhuka. Bese wena la ku-building number 2 uthola i-room eliku floor 22. Uyayiphula, awuvuli ifastera, ufuna ukuzishaya phansi kodwa awuvuli ifastera wenzani? Ushaya iwindow liyaphuka, wela phansi uyabhatlaka uyafa. Kibo bonke labantu abadlula la phansi akekho noyi-1 oshutako ukuthi aposte ku-Instagram, ku-Twitter, the way thina eSouth Africa besikwenza ngayo. Akekho noyi-1 umuntu oposta lento leyo. Okay, sharp. Okay, bese kwenzakalani? Lo mfazi omshiye endlini ukubona soloko awubuyi, ufonela amaphoyisa. Amaphoyisa ayazama ukuthola umkhondo, akakutholi. Labantu bale building le bafonela amaphoyisa. Uthi kunomuntu ojampele phansi, amaphoyisa ayeza. Amaphoyisa nakafika aya-check iroom, nathola iglass liphukile. Uphonselwe phansi wena ufile. Alright. Ifone iyatholakala kodwa ayitholakali kule ndawo eziwu-3 le. Itholakala ephakini nje ekude kabi nale ma-building awu-3 lawa. Ayi.